uphile uphushe uphumelele kama kuphasana challenge ufike kubani lofanele ukuthi subscribe no inamba iseze kuphela kusungulana isenga 5 ntambama iba umlandeli we-channel iba imember channel uzosenza inamba mongifonela ka ukwazi ungibuza igama uyichaza wena igama uchaza inkinga yakho kuphela kusonga umsombuluko kuya Friday kuphela awungu WhatsApp awungithumela ama-SMS sibheke uzanele emanzini uthi sawubona cela ukubuza ukuthi mawuphupha umuntu ongasekho ethi-ke ngimkhandela idokwe so ukuthi umuntu ongasekho ucela idokwe a deceased person is asking for a soft porridge. Here's what you can say. Number one, ngokwesintu maphupha la umufi kupha wesithale njengole ngelubi uma ecela umenzela idokwe lungasho ukuthi kungenzeka umufi ufuna ukwenzelwa ukhamba noma isithebe. 2 omunye angayibeka kanje kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu umufi kungawupha olungelubi uma ecela umenzela idokwe lungabe lusho ukuthi kungenzeka uyakhunjuzwa ukuthi unesikweletu esikhalele sokwenza noma sokwenzela umufi isithebe noma ukhamba. 3 omunye angayibeka kanje kuyenzeka uma uphupha umufi ube uPaul ngelubo uma ecela umenzela idokwe olungabe lusho ukuthi kungenzeka xa akase enzelwe isithebe noma ukhamba umufi so kufanele nisukumeke nikwenze kodwa only if you believe into yesintu. If you don't believe just ignore the dream. Siyabonga.